uthe umntwana ophinda ngana mangabe ke ehlangana basungula iqembu lenkatha futhi wasencike emasikweni kakhulu. Uzokhumbula ukuthi ukuncika kwakhe emasikweni akwaZulu wayesebenzisa uZulu ewuthanda ewumZulu eyinkosi phinde umuntu nankulu wakwaZulu. Ngakho ke wodwa wasuka lapho waphinda wayiholela. Wayengewrong umzala Nxumalo mighty, a chief with a double agenda. Umntwana kwaphinda ngene has a double agenda long time ago, because he was the politician. Indazi kangcono kwakuyipolitiki more than okunye wakukhona. And he's a very political genius that we ever had in this country. One of them. Uyena uZuma angazi abanye miyane yabo. So into ebalekile ke elene ngisho nganza ukuthi ke umuntu lokuphinda ngene emveni kwalokho uthe mangabe sethatha intambo zombuso ngo1994 lapha kwaZulu-Natal ku-national olawula imitshalo kanye noFrank Mdlalosi bephatha isifunda sakwaZulu-Natal. Uzokhumbula ukuthi ngempela umntwana waphinda ngene ukwazile ukuthi enze isiqiniseko sokuthi kuyakhumbuleka abantu abangamaqhawa lelizwe. Uyakhumbula ukuthi kwaqanjwa uPrince Mshiyeni, kwaze uqanjwa iPrincess Makoko, kwaze uqanjwa iKing Zulu Stadium ngenkosi yethu singamaZulu. Zonke lezo zinto zayikhombisa ngokusobala ukuthi ukhathalele uZulu wethu futhi uyawuthanda. Ingakho saba sanqamuka inyawo namanje ANC idakwa ukuthi ifuna kuzoshintshwa uma ngosuthi highway obizwe ngomnxeke ekubeni imigwaqo ingaka babe ngaqamba ngisho N4 noma N3 noma bani imigwaqo ethiwa N bani ngamaqhawa wabo mabe funa ukuyisatisfy their egos. And then abazange bekwenze lokho kunalokho bafuna ukuzophazamisa umuntu nankulu kaZulu endaweni eyiyona mangositho highway. Kuphinde futhi kuzoba khona nesimo sasaphina sakhona lapha ukuthi ke kuneMangosuthu University ayikhanda ngemali yakhe nangamadonation ayaqhamuka emazweni omhlaba. Lokho ngeke sikholwe. Lokho phinda ngene uyiqhawela kwaZulu futhi umuntu omdala umuntu osilindisa sibusiso kuyena ngaphezulu kokuba esolwa noma ithini. Kodwa ke nanti icala lisekuthenini ke abantu bonke abawosopolitiki nabafaka amakhala lapha ikakhulukazi ke lokhujana lo yabona inhlaka lethohlabisa yabona faka amakhala lapha iphazamisa umuntu omdala akakwazi ukenje ubudala bakhe akakwazi ukuba umuntu wezaluleko uhleli zithethe ne yabona ulokhu njalo noNtuli ngapha Mphemba ngiyakuthanda futhi ngiyakwethemba ukwazile ukwenza izinto eziningi kwelakithi enkandla. Kodwa manje musufuna ukuvunula ngechilo uvunule ngehlazo kwaZulu kuyabatshazwa umuntu mayehloba ngehlazo. Ukuhloba ngehlazo lokho kwenza uMphemba ukhombisa ngokusobala ukungasazi isiZulu nongazi inhlonipho yethu nomango yethu thina njengamaZulu aseAfrika iseningizimu futhi njengabantu abakhulu kulelizwe kuyichilo ukuthi nizothatha umuntu omdala nimthumzelise nimgilise imkhuba nimqhwakelise umuntu ophinda ngene more than 50 years ekhuleke phakamisa isandla ethi wena wendlovu ekhothama emdala enesipiliyoni bebancane ababusayo beyonke into kodwa elokhu ekhuleke njalo ngoba ekhanda ilegacy legendary of the Zulu kingdom and the Zulu nation. Umntwana ophinda ngene awukwazi ukuthi imsebenzi omhle kangaka usuwenzele isizwe sawuphonga namageba seyinkashana enkulu ngakamenzi yapho zumlaza ngameva so dlambe kusabudolweni bese uthe insukwini zakho zokugcina bese kuyima uthatha yonke amandla akho aphoso olwandle ngenxa yabantu abaseduze kwakho abangalungile. Abantu abaseduze kwakho abangalungile ngoba njengoba ngilinganise ngesigaba sokuphingwa ngenkulu nje konke loso siZulu ubaba wethu anikwazi ukuzongena phakathi kwethu lesehlukanise nobaba wethu umntwana kwaphinda ngene
ngenxa yomhobholo nama egos enu njengosopolitiki. If you want to be a politician, you must be a politician and be principled as a politician. Mphemba. If you want to be the politician, wena sinoko sakwahlabisa lo kujala laba sinamnam les lo kujala lo uba lo isijingi lesi lo kujala lo kujala uhlabisa yabona. Uhlabisa yabo wena hlabisa wena umongameli wenkatha ayikho into yiyona nonsense nje futhi ukhuluma nje ngawe ngizizwa ngehlelo isithunzi nje mangikhuluma ngawe ilutho nje you are nothing yabona ngcono ngisho lo wakithi ngiqoqwada lapha njengoba ngisho uhlobe ngehlazo nje uhlobe ngehlazo ngempela Ntuli ngiyakutshela kamanje futhi manje ke ngibala magabele esihlangu sikayihlo njengamanje ngiphe kwakho Ntuli ngoba uyangiphoxa kanti mina ngiyakuthemba njengamholi. Uma nibe nifuna ukwenza i-counter attack yamanyala enziwa i-ANC ngoba i-ANC ithe mayifika ithatha ikhingcitshwayo lapha na ke uthungulu beyivele lezi zidlu sibizwa umuntu onokuphinda ngene kodwa uma ngabe sekushintshile kwabizwa ngekhingcitshwayo kwaziwa ukuthi isilo esingapheyi kwazo zonke izilo ezake zabusa phansi komthunzi welanga emveni kwelembe likaMengameli ngokukhalipha ngoba umlando wesilo ucetshwayo uwelama okashaka ngobukhulu nangobuqhawe ngakho kuyichilo ukuthi umntwana okaphinda ngene angavuma ukuthumiseliswa zingane ayokwengama umhlaba usufafaze wanyanya waniliselwa ngegama lesilwe esingqophamlando bekufanele aho athi umntwana isiphingwe ngenkulu noma laba uNtuli mayifuna ulungisa isimo umonakalo wenziwa amanyala enziwa iANC uNtuli bekufanele ngcono nanku umhlathuzi uphethwe insizwa ukuncinda lekushela le email lapha na ngazi insizwa yasemalawe ephethe lapha ithi mina bekufanele okungcono ashintshe nomkhandlu noma kube khona kwenzayo kulemkhandle emincane engaphansi kwekhwicetshwayo ehlonipha umntwana waphinda ngene noma ngisho isithuthi somntwana waphinda ngene asimisa ngisho emhlathuze municipality enze noma ngabe yini mayifuna uqambulwane ngumntwana waphinda ngene izinto ayithandayo kodwa hayi la osekuthinte ekhona isilo bese ezoqhwakalisa igaba lomntwana uyamphahla. Okwesibili udlala ipolitiki eshibhile uphindisele kubi ngoba lokho losiwayenza lamanyala asifuni thina noma nguSuthu highway abasoze futhi bawushintsha hlobo abantu okwenza itrade zangoba noma bethi ingadi zabo ngomxheke bethi umxheke garden abethi noma ingadi naka abaphakele lamaphara ahambani wetha wona amaphara ningashintshi imango ngoSuthu highway ngoba umntwana ophinda ngene uyiqhawe nomlando lapha kwaZulu kodwa hayi lokho ukuthi kufanele ngempela ke bakwethu uNtuli asuka lapha athathe inqumo zokuthi adlale ipolitiki eshibhile bese khohlwa inhlonipho kwaZulu Mphemba Khotithe kaDlela ngikunikeza nje inyanga yodwa yokuthi ulungise lo monakalo owenzile ezweni samaZulu sawuphanga namageba Zulu umnyama ondlela zimhlophe nothi nofi nafelani nothi yini enophinde nihloniphe uma singavumela into engafanele yenziwe thathwe umuntu omdala esimhlonipha ngaphekwa amakhosi amaningi akabusa lelizwe umntwana waphinda ngene azosetshenziswa zingane ezala zifeze inhloso zabo zepolitiki njengoba bebanga nje laba benukelana imlomo lo uhlabisa noNtuli lo omunye uza nensila yakhe nomunye uza nensila yakhe bakudlala lapha ngamahlombe lapha bayabanga babanguphatha inkatha base bebona ukuthi ke manje ke leya kithi ngoba ihlakaniphile ethi ke ayizokuthiwa la umhlabise nje uqala bengamenywa ngisho ukumenywa kuleya mcimbi uyisisile yabona ngijabule kakhulu mina mangibona isilo samabandla wonke singabe khona kuleya mcimbi kungithokozisile kakhulu lokho ngoba ngempela kuhlonze ukuthi ngempela lo mcimbi
uyiwo ubalekile ukuthi umntwana ahlonishwe akwaphinda angene kodwa wenze ngeqiniso akekho umuntu ongazi ukuthi umntwana aphinde ngene usemdala ehlakaniphile njalo eyiyo yonke into kodwa akakwazi ukuthi bakwethu asetshenziswe izingane eyizala ukuthi abulale ilegacy yakhe abulale ikusasa likaZulu abulale umongo kaZulu asewakhe kangaka aphinde futhi azobulala ngempela ke izizukulwane ngoba uNdunankulu oqala ukwazi uqhwakela esihlalweni ezilweni ezimbili ezintathu almost ngenxa yokuthi ngendlela kwenzeke ngayo more than 50 years umntwana waphinda angene ekukhuleka esiphathele kahle uZulu wethu nangenhlonipho yakhe nangomlando wakhe nangontobeko nje yakhe lokho asoze sakufela matha kwaZulu ngakho ke siyakubabaza ke sithi ke Mphemba unika inyanga yodwa nje ukuthi ukwenze ishiphi ke lezi zikakhongolose uNdunankulu wenzeni ulolo inesi lelikhulu libe lesingisi ayifagugu lekaZulu lapha kwaZulu Natal lelapha lento nayiqala kudala ondebele bekhuluma bethi sine province negama lesibongo bathi akukhishwe uNatal akhishwe uZulu kusala uNatal kwazi ukuthi isigubhu lesasiphethe iTheku okuthiwa umlaba that was 2004 uNdebele esho njalo bese kuzothi lo ade phethe iTheku wathi thina sine idolobha elinhlamba sebesutha imali yabelungu ukubona bedada kuma laba khona babhuda bafuthwa ama-econ ngoba imali yabo vele bophila kamnandi beze befe uNdebele yina lo imeya etheke isigubhu lesi untshentshana lo wayela yabo so yonke le nto leyo uthi umlaba so yonke le nto leyo ibalekile ukuthi iaddress nani fanele niwazi umlando njengabantu abasha uyokwazi ukuthi niyaxhashazwa niyayuzwa ngakho ke ngithi mina ke Mphemba lungisa lento within a month bonke uyilungisa kanjani okwesibili ngithi mina Mtolo ngoba ngibandaba leshebelena le high school sweetheart ngendaba yakho lokuthu uduma Mtolo lungisa lento njengeqembu elibusayo kwaZulu eliyikhanda bonke wenze njani qoqanani nibonke nenze njani any challenge lento manje kunjalo mina ngizoyisukumela ngokwezinkantolo ngoba ngiyazi mina ukuthi mama masithole Mloyi ngempela ngicela ukubuza nje ukuthi mama wasiphathela kahle uArts and Culture wethu sabonga singamacebo namanje ke ngiyabuza umbuzo nje ukuthi njengoba usiphethe uCocktail uthini imqathango nemgomo ethintana nokubeka kwezichusi kusasa mangabuye sekuphethe lompala othi upapasi iphampasi lena iphampasi yomlungu kuthiwa iDA kusasa singabona isichusi sika declare noma sika lo mfana lo lelikhehla lenalo elinyanyisisayo kuthiwa uTony Leon selibekwe lapha sekuthiwa nalo liyahlonishwa yiqiniso lelo ibukeni lento minilwa izimpi esingayidingi nilwa izimpi engafuneki abantu bafuna intutheko bafuna amanzi bafuna ugesi nina nibanga izichuse nibanga imgwaqo nokwethiwa komgwaqo you are wrapping your shoulders it goes and nothing stupid mentality lethanda izongane ngimtshenge ukuthi uphathwa kanjani shit man shit lethanda give the country here now hey ngiyamtshela mina niziphukuphuku yabo yeah ngithike ngaza kwethu into ebalekile nje manje ibaleka kakhulu ukuthi uNdunankulu aphendule ukuthi kwenzakalani ngayo yonke lento uCocktail aphendule ukuthi kwenzakalani ngakho no national Cocktail aphendule ukuthi kwenzakalani angazi ukuthi ubani umpethu lo sephethe noma ubani ngoba sebekhishile umkhiphile lo mama lona umdala unkosazana Dlabezulu lo kuthiwa kodwa manje ke uphethe singabasukulu bakhe wesiphethe uphethe is youth yonke lento leyo sebemkhiphile lapha kwaCocktail so ke yonke into lesingayifuni ke siyikhanda yokuthi ke we can't have a direction if our leaders are doing such nonsensical decisions bengicela mkhwanazi kwaZulu Natal I'm disappointed uma nina lihluleka ukugada isilo sethu samabandla wonke we cannot let our king in our kingdom suffer as a result of the political egos webhekecela umsebenzi wakho cela ukukhumbuza baba akuncengwana la kunjani you can't get on a stadium
and on a podium if you are fear bottles. Njengamanje if you are fear stones. Ngithi mina bhekecele nawe mkhwanazi, I'm disappointed ukuthi nina ningena hoxisa abaqaphi besilo. Ngiyaniceba manje, ngiceba kwi-society, ngiceba umhlabeni wonke jikelele. Ngithi mina maZulu wonke yazinini ukuthi ubhekicele mkhwanazi bake bahoxisa i-security yesilo isikhathi eside. Isilo singakwazi ukunyakaza, singakwazi ukubamba imihlangano kuze kuqashwe ngisho private security as a result obhekicele. Baba nakudlokombane naniyenza lento, nimxhaphaza uNdlokombane ngenhlonipho yakhe ngokulunga kwakhe, kwaze wafika la axashwe khona wadlubula undlela nendlula mithi yethu. Namanje ekesilo samabandla wonke uMisizulu kaZwelithini na kanjani nemxhaphaza nenza yonke into engenanhlonipho. Shonini njengamanje manihluleka ukuthi nisigadele isilo sethu makuthi nilungise isimo sasendlunkulu, ngoba mina liyoba linye nje ngiyomemeza kanye amabutho agcwale endlunkulu agade isilo 24 hours. Futhi fanele siyimele ngempela ke manje siwuZulu anikwazi ukuncenga thina njengabantu abanivotela ithina abakhokhi bentela, kodwa bhekecela fanele ke thina sokunwaya umhlane wakho siqhumbuza induna ebusweni ukuthi ubone ukuthi fanele ugade isilo sethu. Usijwayela kabi lenunu le, usijwayela kabi wena mkhwanazi, kade ngothemba ukuthi uyindoda. Yabona, you owe us protection, you owe us freedom, you owe us security. It's important that you know that you do your job according to your due restrictions and honesty. Angisabi lutho mina ngisho ngambulala manje, ngisho ngazama imizi kababa niyazi ama-address abo, zange ngizongibulala nenze noma ngabe nithanda ukuyenza. Angeke mina ngingakhulumi iqiniso lokuvikela imbube yethu, ngoba iyokuphela ithemba sinalo lapha eAfrika nalapha kwaZulu ngenxa yama-egos enu. Nixosha amakhehla amadala ahamba okhala ekhaya abe nestress, isilo siwadinga. Emveni kwalokho nonsense. Nonsense, because you are driven by political egos. You want political scores. Nifuna ukuthi enina ubukhosi buphathwe yinina ngoba nicethisa isilo ngesecurity. Ngoba labakhulu nebutho niyanyanyisa, bhecele niyanyanyisa. Nginitshela nonke manje ayikabhoqo namhlanje niyanyanyisa. Anginendaba mina ngohamba uyoguthandaza wenzeni uhambe uyothi aguqulwayo ayiboshwe lento iyanyanyisa kwasho wacima ayiqala la kalishintsha libe ukuthi anginacala mina, angina business, angisebenza ndawo. Ungibophela ukuthi nginsizwa, uyangijwayela. Ungibophela ukuthi freedom of speech, ungibophela ukuthi wena awenze ilungisa obukhosini bakithi. Bhekicala uyangijwayela. You are not supposed to be in that cabinet. You are not supposed to lead us. You are not supposed to protect us. You are nothing but the puppet of the white monopoly capital and the puppet of Amandi and also Phoenix and Tyson and drugs. Neta nenyuga. Ningakwazi ukuvikela abantu abamnyama, ningakwazi ukulwela justice enze Phoenix nikhuluma udot. Ngiyakutshela njengamanje mina ayikhala ndosi woza baba nathi igazi likaNgizwe Mchunu is ready to sacrifice for the country, is ready to sacrifice for the justice, is ready to sacrifice kunjaleni. Ngibopheni ningenze noma ngabe yini, kodwa angisoze mningizimu Afrika 80s youth of 90s, youth of 2000 and imbijana abasebenzi la sebenza PP. Ngithi mina hlangana nonke neziqiniseko sokuthi niyazi ukuthi yini nifanele. These people, some of them manipulated us ukuthi bahambile baya ko-exile benzani basibophela kanti babuyela ukuzodla bona, bakhohlwa ukuthi i-economy is not about tenders, it's not about impesheni, it's not about imjondolo nama-ADP house avuzayo abasakhele wona, kodwa iqiniso limile ukuthi i-freedom of economy is to own something as a black people. Sibe proud yokuthi bakwethu singayigxeke ANC kanjena yenza kodwa look at the legendary legacy of abantu abamnyama yabezela yona. Asho ukuthini lamathenda ngoba wasisindawo, ngoba mase sibawatholile kabantu into eyenzakalayo yonke leyo mali abayitholile ibuya back
kwi-private sector. We want private sector now. Ngonyaka uzayo ziyakhala nithanda ningathandi. Hey, sihlaniphile manje. Hey, thank you lockdown. Hey, isihlale kakhulu ekhaya uNkulunkulu wami. Hey, sithenga iminofu zo 700. Hey. Sihlale kakhulu ekhaya. Sihlaniphile ke manje. Hey.